Ubhodla umlilo uphakela umthakathi uhlanza akudle ngayizolo uthi yena akakaze ahlangane namuntu wathatha imali kuye ukube ninabo ubufakazi obuphathekayo ngabe senibukhiphile. Kuthe kusenjalo umlungisi kaMancinza wadedela isigubhu sepost esithi ubani othe anginabo ubufakazi. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze SA News no TK Zuma sanibonani. Ubhodla umlilo uphakela umthakathi uqhamuka amalangabi uthi yena akakaze ahlangane namuntu wathatha imali kuye ukube nabo ubufakazi obuphathekayo uthi ngabe senibukhiphile. Uphakela umthakathi uhlanza akudle ngayizolo uthi akazange nje yena athatha imali yomuntu abantu abuyabona ukuthi siqala kumncika lento yokuthi abantu belokubethi udla imali ikaRamaphosa kodwa manje akekho oqhamuka nobufakazi kodwa kulokuthiwa uyidlile usethule wazwabona ukuthi yabona ke manje sebeyangidakelwa ke manje angivele sixolise nantu udaba. Nina nje nikhulumela ngemali khulumani yini nazi imali onobufakazi akabuveza ubufakazi ayithulele umlomo ubufakazi boyikhulumela bona mina ngikhuluma lokho engikwenzayo manje nicabanga ukuthi niyongiqeda amandla niyaphupha ngeke iziyenzeke leyo nto leyo asambe siyosebenza mufuna siyosebenza ngiyohamba nawe kube ngathi awukazi wenze lutho uhamba la eduze kwami ngikwesulile ungasekho empilweni yami uyitshela ukuthi ukhona kodwa ngiqhubeke ngihamba nawe ngoba ngafundisa ukuthi uma ngingashongo lutho kuwo lubi vele ayikho into embe ezokwenzeka ngiyesulana mina empilweni ngiyakwesula mina empilweni ngikwesule nje uqhubeke kube khona iminyaka ewu20 ungasekho kodwa empilweni yami danke ayizonde inkabi Dicelela abantu phansi wena isona siphiwo sakho wasiphiwa uNkulunkulu leso ilona afa oyolishiyela abazali bakho okukhulumile kwalalelwa umkhathi ngeke ukushintshe ngisho ungabhala phansi la uphinde ukusule beza abantu bengabi nakho kodwa ngifuna wazi ukuthi okukhulumile ngamanga ngomuntu onedlozi njengami umuntu onomsamo ophilayo njengami kufanele wazi ukuthi lokho kuyokulandela ngomkhathi not ngalezi zinto ezibhalwe phansi kuyokulandela kungasaboni umuntu kodwa kuyokulandela ngoba mina ngiphilela iqiniso phambi kaThixo akekho umuntu engake ngahlangana naye ngaphambanisa ukukhuluma naye akekho umuntu engahlangana naye ngemukela imali yokuthi akuyekwe lezi zinto ezenziwayo ngakho ke uyozama uzuyeke ukungcolisa ngeke uzulithola ichashazi ukube ninayo into ephilayo ngabe kade ninikezile abantu ngoba niyakwazi ezinye izinto ukuyikhipha izondi kaba ibambe khona ngiyabonga nina. Kuthe kusenjalo emva kwalenkulumo kaphakela umthakathi enkundleni zokuxhumana umlungisi kaMancinza wadedela isigubhu sepost esithi ubani othe anginabo ubufakazi. Uyabona ke lo mbuzo onzima ngoba isikhathi esiningi awuvamile ukubuzwa umuntu ongenawo kungenzeka uMancinza wayesithembisa ukuthi kwipress ayenza izolo uzogeqa amagula wageqile kona nokho kodwa into eyinkinga naye ubelokethi allegedly okubacasulileka abantu abaningi ngoba bebelindele ukuthi uzokhipha nje wabona isigaxa njena asho uyabona nje izinto ezikanjalo walokethi kusolakala ukuthi so manje uma esethi ubani othi anginabo ubufakazi kungenzeka yini ukuthi kukhona enye ipress ezayo esiza nezigaxa zobufakazi ke manje ngoba phela uyaqala uphumela obalo phakela umthakazi namhlanje kutheni nje akhulume yabo aphefumula athi angikaze ngenze lutho wagcina kwi press conference so kulandela leya kaMancinza ke manje na ke okaMancinza uthi ubani othe anginabo ubufakazi South Africa ithi ngabankulu ingabisazekeka Mbukeli ixhumana nathi enkundleni zokuxhumana usitshela ukuthi wena ulibona kanjani lolu daba izindaba ze-SA News zicheme udede futhi zithatha uhlangothi